Uhlaleleni ungangeni kule channel ephethe izindaba ezishisa. Igama lami nguVusi Mavusana kwi channel yakho ehamba phambili umkhanya kude TV. Bafowethu inkulu indaba laphana einkundleni zokuxhumana. Udaba luthinta umqhele nethawula laphana wengane zakwethu. Khumbula ukuthi umqhele nethawula laphana wengane zakwethu bekuyisihloko laphana sealbum kaKhuzane esanda kuphuma laphana wengane zakwethu eyaphuma laphana ngomhla ka2 njengamanje edla umhlanganiso laphana wengane zakwethu. Umthandeni umfoka amanqele igcokama elisha naye laphana ushuthe iback cover laphana wengane zakwethu aphethe ithawula nomqhele, yena kodwa ukugodle ngesandla laphana wengane zakwethu. uKhuzane wayekufaka ekhanda. Mina ngiyafisa ukwazi ukuthi wena ngabe kuthini okwakukuphawula ngale khombo le yethawula nomqhele. Ubani obonela komunye ngale khombo? Mawumusha ngiyacela wenze okulungile, sidibane laphana kwi comment section ngizwe ukuthi wena ngabe kuthini okwakukuphawula. Mawumusha ngiyacela ukuthi ucindezele subscribe, cinzene nebell ukuze uzothola njalo ama notification masiposta ivideo entsha. Manje kukhulile impilo yami nami ingakho ngibonga idlozi lami manje kukhulile impilo yami.